Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Siyabonga umphathi wohlelo, siyabingelela. Bishop, umama Bishop, umama mfundisi, baba Mlambo nomama. Abaphathi bonke abamntwana benkonzo, siyabingelela. Obaba bonke, omama, abantu abasha, abantwana abancane, abazali bonke abasebenza endlini kaJehova. Siyanibulisa kuleli igama lethu Jesu Kristu. Amen. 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 Siyabonga bazalwane, siyizwile inkosi ngokungabambezeli, isikhathi sisekho. Incwadi kaJoshua chapter number 1 verse number 2 and verse number 3. Joshua chapter 1 verse number 2 to verse number 3, kuzofundela ngesiZulu. Moses my servant is dead. Now therefore rise, go over this Jordan, every place that the sole of your foot shall tread upon, that I have given unto you. Moses my servant is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, and every place that the sole of my foot shall tread upon, that I have given unto you. Hallelujah. Ufunda kanje bangcwele. UMose inceku yami ufile. Ngalokho suka uwele leli Jordani, wena nalaba bantu bonke, niye ezweni engibanika lona abantwana bakwa-Israyeli. Zonke izindawo ayakunyathela kuzo amathe onyawo lwenu ngininikile zona, njengalokho ngakhuluma kuMose. Cela isikhuleko. Baba wethu ongcwele, Yise wenkosi yethu Jesu, silethe udumo kuwe nasekuseni. Izwi lakho leli, Nkosi, shilo kulo wathi alehli, Nkosi, kubuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Nasekuseni inhliziyo yethu iyalangazelela. Suthisa, Nkosi, ukulangazelela kwethu ngezwi lakho egameni likaJesu. Mana nenceku yakho in the mighty name of our Lord Jesus. Amen. Amen. Bazalwane, kafishane ekuseni namhlanje we are wrapping up this subject of imagination. Sayiqala emasontweni amabili adlule, lesonto lesithathu leli la khona sikhuluma ngokuthi imagine la uyakhona before ufike la uyakhona. Ngesonto lokuqala sathi if it's not in your mind, it will never happen. Sathi uma ungakaze nje uyiphuphe, uyibone ibe sekhanda lakhe iphile, amathuba okuthi uyibone mancane. Ngesonto elidlule sathi uma usuyicabangile, wayiphupha, uqala ukuthi uyiwalke, uyiphile ungakafiki kuyona. Ngamanye amazwi, noma ungayicabanga ibe nkulu besekhanda, kodwa if ungaqali uyihambe, uyiphile ekukholweni ingakenzeki, amathuba okuthi yenzeke ibe njani ingeke ibe khona. Futhi ngaba amazwi, ngaba nalephupho lokuba nomuzi, kodwa uma ungaphilisi komuntu onomuzi, uzibone sewunomuzi ungakabi nawo, ngeke uze ube nayo. Malibonge igama lenkosi. Le yesonto edlule iyona difficult kakhulu ngoba ifuna sengathi ikhaya ngathi iyaphithana kancane, ukuphila into ongakafiki kuyona. Sometimes we have dreams, sometimes sisho izinto ethi soba izona, kodwa uma ubheka i-conduct yethu uthole ukuthi akuhambisani. Khona umuntu onephupho lokuthi uzoba udokotela, bishop, kodwa uma uthi akafunde more literature on science, uyakutshela ukuthi ngeke, iyambhora iscience, ngeke uzuba udokotela uma ubhorwa iscience. Akithi nyangana seyanda abathandekayo. Ngamanye amazwi, uqala ukuyiphila into yobudokotela ungakayi e-university, usayihambela nje, ube aware ukuthi udokotela uziconducta kanjani. Uma ufuna ukuba yiloya, ama-lawyers into yokuqala nje abayenzayo uma beye emsebenzini bagqoka amasudi zonke iy'nsuku. Yabo nje noma usaqawa uthayi kushaya uma ufake emva kwe-hour, ushaya i-hour sewubhekele entakashishi uthayi, kodwa une-dream ukuba yiloya. Uthi yabona ukuthi akuhambisani ngoba enkantolo awungeni ngey'nkipho, ungena ngothayi. In other words, you walk le nto oyicabangayo, you walk le nto oyiphuphayo, ube yiyona. Abantu bayibone ingakaqali ukuthi khona into ezovela lapha kuleya nto. Abantu baqale bathi, "Eh, lo uhlukile kwezinye iy'ngane ngoba indlela awalka ngayo ayifani nezinye iy'ngane." Yazi ukuthi ngiyazi lento engisho izosounda kabi, kodwa khona ingane ethi mayihambe ubone ukuthi nje le mayingafikanga uJesu izosibamba inkunzi. Uyibona nje indlela e-operator ngayo, yazi ngobani? I-inspirishwa inkunzi. Abantu ehlala nabo nabantu indlela abenza ngayo ibona sengathi into e-right yini bazalwane inkunzi. Ingane ingane izala la kusontwa khona idlala ngesonto. Ingane edlala la kudakwa khona idlala ngophili. Ngamanye amazwi lento iphile ekhanda lomuntu according to what they see. Malibonke igama lenkosi. Ekuseni I was saying to my wife, uma kukhona izinto ekufanele uma uwumzalwane, in fact nje uma uwumuntu uziqhelanise nazo ezingadingi ukuthi uzuthandazelwe ukuthi zingakwehleli eh ngoba khona izikwehlela hayi ngoba usathane bekulandela zikwehlele ngoba vele usendaweni la fanele zehlele khona abantu abanjalo. Khona iy'ndawo ekufanele ungatholakali kuzona uma unecebo elithize ngempilo yakho. Udecide nje ukuthi kulo mgaqo size sikhulekele nje ungahlithi ifoni uyaphi emgaqweni la kudayiswa khona imithi yesiZulu. Yeah. Yes. Because sometimes si si sigcina si race nenkunzi endaweni genuinely lapho ngabasalibeko lethu nyakhona. So we are busy praying for safety entweni uNkulunkulu kanjani asisikhiphe kuyona. Mina bazalwane akekho umuntu la endlini engi-expect ukuthi kuthi ungene esibhedlela uguliswe ukudla kwamaPakistan la endlini. Ngoba iqiniso lithi la endlini sonke uNkulunkulu usinikeze umqondo. Ayikho i-coke engadayiswa kwezinye iy'ndawo ngo-28 rand bese wena ube nomusa bese uthi kaNkulunkulu ikhophi edayiswa wonke umhlaba ngo-28 rand wena ufike uyithole ngo-7 rand 50 uthi osibara ave besilekelele ngo-7 rand 50 bese kuthi uzusho le strong kakhulu leyo sibara ngoba isha ubonde same time surely you will go to the hospital. Lento ayidingi umkhuleko kusho. Idinga umzalwane ozoqonda ukuthi uNkulunkulu usangisusa kulento. Ukuthi nje wena ube nempi nabantu abadakiwe. Nje ulimele bekwenze njani? Hey uSathane uvele besimnamagenge wavele kwasuka ifight nje yalabantu abaphuzile kwase kuyaliwa wena uhlaleleni nabantu abadakiwe. Before we even start praying for your safety, what are you doing nabantu abadakiwe? Now umuntu who wants to achieve, umuntu onephupho thizeni, khona izinto nje angatholakali kuzona. Ukuthi no, this lifestyle ayisangifanele. Now i-problem ila now. We want to change the lifestyle ngoba sekumanifest into oyifuna uNkulunkulu. Ngeke kumanifeste lutho uma usahlele emahliphihlipini. Ulingwa izinto zokuthi kunomuntu oxinile uthi thatha umuthi uzokusiza umuthi. How did you become a friend with somebody osebenzisa imithi yenyanga? Uzukhulekiswe nje ukuthi asikulekelele abantu bangimise kabi. Yini eyenza ukuthi ugcine ungani nomuntu othwele? This is not a temptation that you should be fighting against. Because uze unikwa mina akekho umuntu bishop ongafika kumina athi unginikeza umuthi wesiZulu ngoba wonke umuntu uyazi ukuthi angihambisani lezinto zami zamadlozi. Before ubone manifestation zi-elevate wena uthi no ngeke ngisayidla le uzinqumele ukuthi no le nto le ngeke ngisayidla ngoba le level engiyakuyona ayivumi ukuthi ngidle lo msangano. Le level engiyakuyona ayivumi ukuthi ngihlale nabantu abadakiwe. Bazalwane, I cannot sit nabantu abadakiwe for 5 hours. Sihlala impela ngize nami ngize ngizele badakiwe. And badakiwe nje abanayo nale mali yokurequesta, fanele barequestele bathathwe. Uyacabanga mina sengihamba nomuntu ngena phela udakiwe ufike umuntu. You see, I'm not planning a life like that. Umuntu ophuza, what am I saying? Am I saying ngihlala nabantu abaphuza? Ngiyahlala la. Kodwa uyazi uma ehleli nami ukuthi uma ephuza, fanele aphuze akwazi ukuyihambela because angiqubulani mina. Number 2, uma ephuza angalindi ukuthi sophuza sonke ngoba mina ngidakwa mina. Amen. Amen ngiyakuthola ngoba vele ngishayile engayifuni. You cannot allow somebody ukuthi adictate lifestyle yakho ukuthi ihamba kanjani. Yet ngala unemthandazo emkhulu owenze uNkulunkulu ukuthi Nkosi thembeka. Let me give you another example. There are cars, Bishop, that I have angakwazi ukuhamba la kunemigodi khona. Kusho ukuthi adalile ukuhamba phi la ingekho khona imigodi. Uyazi kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi kufanele ngibe ready ukuthi ngibe nenye yokuthi ngiye la khona khona yini bazalwane? And it's a sign ukuthi laba basemgodini fanele sobalana. Baphumela nemigodi khona bayohlala la ingekho khona yini bazalwane? Imikhona. Not kube the other way around. Thina wena wena uya kuyona imigodi uyohlala kuyona uNkulunkulu usathane ubuyisele emuva. Usebenzise usathane awunani ukwakhisa indlu enkulu emafamu la uhlale etotombeni uhlale indlu enkulu emafamu kuwena wena lendlu enkulu bakuthakathe zonke izinsuku uthi usathane uyalwa bakulwelani usathane ngaphela ngakha umuzi omkhulu laphana namafasitela bawakhe ifasitela uze wakho umuzi omkhulu nje usebenze eThekwini for the while. Change the position. Before ubone le manifestation esokhulekela kuyona manje, I'm inviting you to change the location. Umuve from la uhleli khona uye endaweni edictate ukuthi sesizophila kanje. Uthi uNkulunkulu my servant Moses is dead. Uthi Joshua bathathu yobafaka. Ngama lamazwi sekumanifesta lamaphupho kaJoshua. Ayekade waphupha eminyakeni engaphezu kwa-40 athi ngelinye ilanga songena. No, let me help you. Akuqalanga futhi lapho mfundisi umlando. Abantwana baka-Israyeli for 430 years babehlele ezweni lokuthunjwa baze bafelwa amaphupho. UFaro wakwazi ukubabulala ingqondo bangasaba nephupho. Yingakho bezwa bethi sebewelulwa njengoba bethi siphindisele emuva ukuze sithole u-anyanisi. BaseGibhithe ngoba besebenza kanzima kodwa u-anyanisi besiwuthola notamatisi. You see uSathane wazi wayesenzeni wayesebulale namaphupho ukuthi khona ilanga lanokhishwa khona. But before uNkulunkulu abakhiphe uyaziqala ngani uthi asizohamba nabantu abangenayo iphupho. Mayifika kubona uthi ngifuna ukunithatha nginise ezweni elinoju kanye nobisi. Uyazenzelani? Wathi amaphupho asekuleyo fana. Because uyazi ukuthi into ezobagcina for 40 years behamba akuzona icathulo kodwa yizwe elinoju. Futhi wabona ukuthi ngenxa yokuthi abayikholo le wathi Joshua hambani niyobheka nibe u-12 ukuthi le nginiyisa khona bese nibanike iripoti nifike nibaphathele namasambulo lithi ibhayibheli bahamba kungakabanjwa bahamba iy'thunywa zayobheka ukuthi la kuyiwa khona kuzotholakalani babuya bephethe amagrebhisi bephethe ubisi bephethe uju bathi nanti into esiya kuyona nanti iproblem umuntu ongenalo iphupho kulabantu abawu-12 abathunyiwe bishop bafika bathi yeyi into esiyibone laphayana akukudla kukudla bonke baba bazi into efanayo Baba utheni? Bangenwa lidimoni elikhuluma ngalo lokuhlala ndawonye. Bathi eh weMose amagrebhisi sibuye nawo. Noju futhi sibuye nawo. Impela ubisi silibonile. Kodwa amajayi esiwabone lapha. Thina sivele saphamba safana nama-grasshoppers. Saba ithiwa yini phezulu? Intethe, saba intethe. Uthi masizibuka labantu balethu phezulu. Bangaphansi ukudla khona kodwa thina esabayo laphayana. 10 men out of 12 bangalibona uju babona ama-giants awamadoda uJoshua noKhaleb bathi Mose thina sikubonile okuhle kulelazwe laba bantu bancane kunathi mina ngithi asambeni sonke niyangizwa bathandekayo ngamanye amazwi out of 12 people who saw the dream only two made it to the dream ngibehleli la i pray for you ukuthi ube kulabo bawu-two ungabi kulabo bawu-ten uthi sewubonile kodwa ungayi-inherit uNkulunkulu uthengele 12 men were sent but only two made it lithi ibhayibheli base kuJoshua Asambeni Mose siyongena. Nansi into ebuhlungu, hamfunde kahle iBhayibheli. Kubantu bonke abaphuma eGibhithe, mhla ufana ethi abahambe, bonke bafa. Everyone who was there mhla bephuma mhlazane kuhlatshelwe iculo ethi kahle mkwenu uJehova iphosile olwandle ngikhumbula lokho ngiyahlatshelwa olwandle bonke labo bantu abalapho abazange bafike eKhenani. Only two people made it, Joshua and Caleb. Even Moses never made it, and I'll tell you why. Now he never saw the dream. Though he was a leader, but he lost the dream along the way. Wathi uNkulunkulu abazongena balahla iphupho. Kodwa abazongena, abantu lento abazoyiphila bayicabanga. Wathi uJoshua asinandaba ukuba ngakanani, kodwa bathula bathina thina siyahamba sonke. Ngikhumbula ngelanga u-Elijah kufika abantu bezobahlasela, kwafika isixuku emnyango sobahlasela. Inceku ka-Elijah izwakala seyithi, we-Elijah konakele emnyango, la bantu abazosibulala baningi kakhulu. U-Elijah wathi ngihamba neyogwala, wamiyeka waya uNkulunkulu wathi Nkosi vula le ndoda amehlo ehamba nayo ukuze ibone ukuthi abethu bangakanani. Lithi iBhayibheli bese siphinde emnyango woqalaza, uthi waphinde woqalaza ngefasitela mayifika, lithi iBhayibheli wafika sebona iy'nqola zasezulwini sezibahaqile, bathi baningi kakhulu abe. Ngizothi kuwena iphupho uma ungalihambi ungaliphili ungalicabangi uphila impilo engavezi ukuthi uyaphi ekufika. Noma singakukhulekela zonke iy'nsuku, noma ungenza ama-prayers awu-100, but until you realize ukuthi ubhekephi, ngeke ufike la uya khona. Wathi uJoshua siyakhona la sifunda khona-ke, sifunde sekuyi-manifestation yale nto uJoshua ayicabanga ukuthi uNkulunkulu hamba ungena manje. Nansi into engifuna ukuvala ngayo. Uma usaliphupha iphupho kunzima ngoba kusuke kubonakala kude. Uma usaliwoka no-40 years usogwadule ukuthi siyakhona, ubonela sengathi you won't make it, kodwa uma usufike ekubekezeleni waqhubeka wahamba nalo iphupho, once wafika kwi-manifestation akubekusaba nzima njengalesikhathi okwakunzima ngaso. Yonke indawo la bebedlula khona babelwa PK, kuthiwa babelwa bedlula empini kuliwa, kwake kwaphakanyiswa isandla sikaMose ngelanga, impi kaJehova ima. Niyakhumbula kahle uJoshua wamisa ilanga wathi alingahambi ngasahambi ilanga baze baqede izitha zabo. Angithi niyakhumbula bathandekayo? But the moment befika kwi-manifestation abasabi. Lithi iBhayibheli into yokuqala ababhekana nayo iJordani kwakufanele baliwele. Umfula wokuqala bawuwela wawunzima ngoba lithi iBhayibheli bakhala nje bakade ushuma bomyeza. Wathi uNkulunkulu ngisebenza nabantu abazohamba bebheke iphupho, angisebenzi nabantu abazohamba bebheke ulwandle, ngisebenza nabantu abazobheka la kiwa khona, angisebenzi nabantu abazobheka izinto ezibavimbile, ngisebenza nabantu abangeke athi I can't make it, wathi ngisebenza nabantu abathi I have made it. Angisebenzi nabantu abathi ngathi siyahluleka, ngisebenza nabantu abathi we have won. Wathi uNkulunkulu keep walking. Kwaba nzima, kwakunzima ngoba baze bahlabelele, the fact that baze baqambe iculo bethi uJehova uyiphosile iy'nqola zikaFaro, ngamanye amazwi kwakunzima. Buka-ke uma sekuyi-manifestation from ubunzima, uma sekuyisikhathi se-manifestation kaNkulunkulu akubekusaba nzima. Uthi uJoshua uthi uNkulunkulu seyifile inceku yami uMose. Uthi omunye iphi induku, ngoba uMose ufele induku. Uthi uNkulunkulu induku ayisasebenzi, induku iyasebenzisa mfana, manje sengikunikeza into ezohlala la ey'ndebeni zakho. Uthi le ncwadi nale ncwadi nalamazwi omthetho awahlale ey'ndebeni zakho angasuki, bese ethi uzindle ngawo. Ngamanye amazwi iphupho lakhe elisha manje Joshua akuseyona induku kodwa amazwi nencwadi yomthetho iyona ezokuphilela iy'manga. Induku idinga ukuphakanyiswa kodwa le idinga ucabange bese kuyenzeka. Athi uJoshua sibhekene neJordani sizongena kanjani? Athi uNkulunkulu ayisafuneki induku kodwa iJordani sesizobona ukuthi ngingena amacabanga mina. Wathi uJoshua how is it possible? Wathi thatha amadoda bese uthatha nomphongolo nenkazimulo kaNkulunkulu, amanzi azoyibonela ukuthi kudlula abantu amaphupho. Lithi iBhayibheli ngesikhathi besondela umfula wawuvalile, kodwa ngesikhathi inyathela inkazimulo wayibonela umnyango ukuthi it is the time for the manifestation. Lithi iBhayibheli wavuleka umfula wasiyawela. Uvulwa yini? Ukuthi sekuyisikhathi se-manifestation, amaphupho aseyafezeka. Mase kuyisikhathi sokuthi uNkulunkulu afeze amaphupho, ngisho abantu abakuhlekile nabantu abakuhlekile bajaja abesaba namandla okukuvimba, ngisho abazama ukukuxoshisa emsebenzini awukusaxosheka ngoba mase kuyi-manifestation kaNkulunkulu. Alekho into engakuvimba. Uthi uNkulunkulu bengiphila ngokuphila imali seyaphela manje, senizwe lenalo manje, senizokuba ngojulilale ngosho bengisizwa iy'nduku. Ngeke nisasiva induku manje amanzi asezonihlonipha. Athi uNkulunkulu la niyakhona anisazodinga amasosha. Kodwa manje manifika lithi iBhayibheli bafika odongweni before bangene phakathi. Wathi uJoshua sinawo amasosha wathi uNkulunkulu isizini yamasosha yokulwa seyiphelile. Into enizoyenza nizorawunda nje. Nirawunda isonto lonke. Ningenzi lutho nirawunda nje ningasho lutho. Nithi manifestation manifestation. Bayirawunda bese kuthi ngosuku lesikhombisa ngoba senirawunda kasikhombisa bese niphatha imtshingo yokuzoronga ukuthi impela sekuyisikhathi sokuthi sekamanifesta. Lithi ngosuku lesikhombisa bathi sebecelebrate wathi uNkulunkulu nophatha amacilongo imitshingo bese niyamemeza lithi makabonge uJehova kaIsrayeli osesinqobe lithi ngesikhathi lithuka amacilongo behlabelela ngaphakathi they were terrified bethi u-Israyeli ufika nempi enkulu ayikho impi kodwa sekuyisikhathi semanifestation uma sekuyisikhathi sokongena songena ngobuthelezi sebesivalele kodwa basifike sesiphakathi bathi ungene kanjani ukuthi isikhathi semanifestation Basenesikhathi sikaNkulunkulu nabathakathi ngeke bazibavimbe. Basenesikhathi sikaNkulunkulu ney'nhlelo ngeke sakwazi ukuvimba ngoba masenesikhathi sikaNkulunkulu asisabi sesiyangena sesizothatha. Uthi Joshua lapho unyathela khona amathonya lakho nomhlaba sekuwakho awusazodinga ibhamu ukuthatha kodwa ngeke wena izotha ekuseni namhlanje bambajola siphuma siyonyathela ngoba it is the time for the manifestation of what we believe. From war to a choir, from manna to honey, from a 40-year walk to victory without any fight, from slavery to permanent rest, from oppression ngaphenduka amakhosi. Bekezela, the time for the manifestation is now here. Isikhathi lapho uNkulunkulu engeke usalwa khona sesifikile, kodwa ungayiluzi i-direction yephupho lakho. Asivale ngokuthi-ke when you sit in that manifestation of God, never rest. Rest is the biggest setback of a human race. Mawusufikile uNkulunkulu akubeke khona, ungathathi leave uthi uNkulunkulu senginike konke, senginomuzi, senginonkosikazi ney'ngane, senginey'moto, yini ngabe ngisayifuna. Bathi meke waphumula sathane ntshontsha yonke into uNkulunkulu akunikezele. You can still lose a dream even after making it. Kuba lento engisho ayikho bakuzwa laba abantu abasuka emhlanga babuyele kaSandi. Bakuyiswa yini ukuthi ufike emhlanga bathi siyaphumula bathi senginalo konke. Akashiwo uNkulunkulu noma kusekubusiseka kangakanani. Noma isiphi isambulo esitshela ukuthi esontweni asisekho isidingo sokuya. Ngiyakutshela manje ngoba la uyahola bazokutshela ukuthi asisekho isidingo sokuya esontweni. UJesu usakwenza konke ngizokutshela ukuthi athi uDavid umbonge uJehova mphefumulo wami bese ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke emihle yomusa. Ma uNkulunkulu esephakamisile uyawudinga ukuthandaza for more than the time. Siphila kwisizini lapho labantu bethi khona sengi-right yini engisayifuna. Iy'ngane sey'khulile seyidlule nesizini ukuthi zingahlupha abasahluphi seku-right. I want to tell you ungayeki ukuzovela noma ngabe kuhamba kahle kangakanani wenze njani uzovela ungahlukani nokuguqa uthi baba sila kunokubusa esikhona ngenxa yakho. Ngiyazi ukuthi we are living in a season where everybody is saying everything is been paid. Yeah, it's an error. Never stop praying. Jesus prayed when he knew where he was going, but he still prayed. uJesu wayengadingi ukucela kuNkulunkulu ngoba konke wayenikiwe kona. Kodwa ithi iBhayibheli njalo wenze njani wayithandaza. uJesu uzovusa uLazaru, unamandla okuvusa nokuphilisa. Kodwa uqala ngokuthandaza uthi ngiyabonga baba ukuthi wena ngizwa njalo uma ngabe ngiza kuwena. Usho bani? Usho uNkulunkulu uqobo lwakhe. Who are you not to pray? La uyakhona nala uNkulunkulu uyokubeka khona. Ungabulawa isibusiso. uNkulunkulu akunikeze sona. Ungavumi uSathane akuntshontshe la uhleli khona. Some bazoshada, some baze banemizi, abamisandla bawekhola kuleli hlaya. Some bazoba ney'moto, some will have kids, some will be great. Oh, some will lead our country, some will lead our communities, some will borrow the land. UNkulunkulu wethu is gonna manifest. Akubona umuntu ozophuma discharge kulesi simo sokuthi uNkulunkulu will give us the desires of our hearts. Konke sikufisile uNkulunkulu wenze njani, bazalwane? Uyasehlisela. Kodwa uma sekwehlile, sikuphethe ngesandla, singakhohlwa ukubuya sizobamba i-altare, sithi ngaphandle kwakho nabasikho lasikhona. Ungakhohlwa mhla ugraduate, before ubonga abazali, before ubonga iy'hlobo ezakulekelela, ushone phansi ngedolo, uthi sila Nkosi ngenxa yamandla akho. Lokuqala efanele umbonge uNkulunkulu, umuntu wokuqala kufanele uqale ngaye isikhona, umuntu wokuqala ufanele ugcine ngaye isikhona. Yonke into yakho ayiqale ngoNkulunkulu, iphethe ngoNkulunkulu. uNkulunkulu akanibusise, aninikeze konke ofiswa inhliziyo zenu as we believe uNkulunkulu for this manifestation. Noma ngabe kuthiwa usuwadisappointeka kangakanani, but I believe ukuthi iy'thembiso zakhe shall manifest. Abantwana esilahle ithemba ngabo, I believe ukuthi uNkulunkulu uyasizwa, akathuli ngoba engasizwa. Yilaba sebe abona ngathi akuhlanga, babutha ngapha, kubonakale ngapha, kodwa I want to tell you ukuthi after 40 years Israel wafika ezweni lesethembiso. I want to tell you ukuthi after 430 years uNkulunkulu wabalanda, because uthembekile othembisayo. uNkulunkulu akubusise. Sivala amehlo ethu. Baba, siyabonga, sinentudumo nezibongo ekuseni. Inkosi engcwele, siyabonga, siyakubonga ngaso sonke isikhathi. Asiyakukhohlwa imisebenzi yakhe emihle yomusa. Busisa abantwana bakho, uNkulunkulu ongcwele. We trust you for this manifestation of what we've prayed for, and we trust you, Lord, for the manifestation of what we believe.